We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umama wami wangifundisa ukuthengisa ngomzimba. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngicela izaluleko ngoba angisayifuni lempilo yokuthengisa ngomzimba. Indaba yami iqala kanjena. Ngiyintombazane eneminyaka ewu-24. Ngikhulela elokishini laseSoweto eGoli. Ngaqala ngakhuliswa ngugogo ozala umama. Besihlala kwagogo nezingane zakithi ezimbili okungobhuti bami abancane kanye nomalume kanye nezingane zakhe. Umama yena ubengahlali nathi kodwa ubehlala khona lapha eGoli. Ube umuntu obefika ngama-weekend ezosiwashela esilungisele ne-uniform yeviki lonke. Isizathu esenza umama angahlali kubo bebangazwani kahle nogogo. Ngoba mangizwa ngathi umama ubengumuntu obethanda ukuhamba ebusuku, ubeyingane nje esitoti. Yingakho aze athatha isinqumo sokuphuma kubo. Kuthe sengise high school ngenza ugrade 10. Ngangino 16 years washona ugogo. Ushona nje laba abakithi abancane esizalwa nabo okungobhuti bami, omunye ubeno 10 years bese lomncane eno 3 years. Ugogo washona kuzovalwa izikole zakaMarch. Wangcwatshwa ugogo kwangabi nankinga kwandlula lokho. Saqhubeka sahlala ekhaya komama. Kodwa sathi uma sivala esikoleni, umama wathi asize sizomvakashela. Safike sahlala iviki. Kwangabi nankinga, kwakuhle nje konke kwahamba kahle, wasiphatha kahle futhi nomama. Umama ke bekahlala phakathi eJozi. Ngingasho nje ngithi eCBD emafletini. Aphela amaholidi sabuyela emuva. Kwafika kwabanzinyana kagogo ngoba umuntu nomuntu waphuma ibhodwe lakhe. Lokho kwaphoqa ke ukuthi nomama asithengele nathi okwethu ukudla. Inkinga yaba ukuthi ngoba wonke umuntu esephume ibhodwe lakhe, akusiwona wonke umuntu obesebenza. Ngaleyo ndlela bese kunokulahleka ukudla. Khumbula phela thina sasihlala esikoleni. Uzothi uyabuya ntambama amaqanda noma leso sishebo ebekungesethu asisekho. Mawubuza akekho umuntu owaziyo. Kwaphoqa ke ukuthi umama asithathe siyohlala naye. Nangempela ngonyaka olandelayo wasithatha ke umama sayohlala naye. Kwafika nakhona kwenzeka into eyayingimangaza. Umama bekuthi njalo makukhala ifoni yakhe aphumele ngaphandle ayoyiphendula. Makaqeda ukukhuluma naleyo phone bese esikhipha endlini athi uzositshela ukuthi sibuye nini. Ngangizibuza ukuthi ngabe usixoshelani. Kodwa ke ngoba bengimsaba umama, ngangingakwazi ukumbuza lowo mbuzo. Kwaba injwayelo nje leyo ukuthi siyaxoshwa makwenzeke kwakhala ifoni yakhe. Kuthe ngolunye usuku esixoshile, nganyonyoba ngifuna ukubona ukuthi ngabe sixoshwelani.
Ngathola isimanga ngoba bekasuke esixoshela amadoda ahlukahlukene. Phela bekuke kwenzeke asixoshe noma kayi-4 ngosuku. Sihlalileke nomama sayiphila leyo mpilo. Kwathi ngoJulayi mina ngakhulelwa ngoba phela nami bese ngijola. Ngelishwa ke ngathi ngino5 months ngoNovember sachitheka isisu. Wayethetha kakhulu umama ngokukhulelwa kwami. Engicabanga ukuthi enye yezinto eyenza ukuthi isisu sami sichitheke ngoba ngase nginganako ukuthula. Bengiyingane ke enomzimba futhi enethambo, phecelezi bengimude. Isisu sami sachitheka early November. Lapho esikoleni bese sibhala ama-final exam. Ngabhala ke ngaqeda. Ngathi uma ngiqeda ukubhala, umama wangihlalisa phansi. Wathi ngoba sengiyakwazi ukumitha, kushuthi sengimdala. Wangitshela ukuthi amadoda angeke angisize ngalutho kunalokho azongixhaphaza. Wathi ngoba ayidli ipapa, kungcono ngiyisebenzise ukuze ngithole imali. Ngamangala ukuthi ukhuluma ngani umama. Kwathi ngenye iweekend wangithatha wayongithengela izimpahla ezimfishane. Kwakuzoba iweekend ye-month end ngeviki elilandelayo. Kwathi makufika leyo month end, umama wangivusa ngo-9 ekseni. Wathi angigeze khona la siya khona. Savuka salungisela izingane, sageza, sahamba. Masisendleleni wangitshela ukuthi masifika la siya khona ngithi singosisi futhi ngithi ngina 20 years. Sathi masifika ke lapha sabhalisa e-reception. Wakhipha imali umama. Engangingazi ke ngaleso sikhathi ukuthi eyani le mali. Baqede basinika izikhiya zama-room. Sakhuphuka saya phezulu. Ila ngabona khona kugcwele amadoda namantombazane anqunu. Safika eroomini. Ila achaza khona ukuthi kwenziwani lana. Wathi uzongifundisa impilo nokwenza imali. Wangichazela nje konke ukuthi kusetshenzwa kanjani. Sagqoka ke sashona khona ebar. Kwafika iclient yami yokuqala. Sakhuphuka saya phezulu, safike senza, washeshe waqeda. Wase ukhipha u100 rand. Kwathi lapho sekuyifika iclient lesi5, ngezwa isibeletho sesibuhlungu. Ngamtshela umama, wathi angithenge amabhiya awu2 ngiphuze ukuziba lobu buhlungu. Ngenza njalo nami, kona kwangisiza. Sashayisa ngo8 ebusuku. Cha kona angifuni ukuqamba amanga, ngayenza imali. Kwahamba ke isikhathi umzimba waze wajwayela. Nami ngase ngiphuma eyami indawo. Ngase ngicela ukuthi siyise izingane eboarding school ukuze zingahlukumezeki. Ziloku ziphuma masina maclient endlini. Wavuma umama akabanga nankinga. Siyancedisana ke ngeschool fees sabantwana basekhaya. Okunye futhi isikole mina ngase ngisiyeka. Ngoba ngangibona ukuthi asisekho isidingo sokufunda. Sengikwazi ukuzenzela eyami imali futhi ngendlela esheshayo. Ububi nobunzima balomsebenzi.
Ngikhuluma nje sengiyagula. Ngiguliswa ukuthi kwaqhuma iprotection noma ikondom. Sengidla amaphilisi. Kungasikho ilokho kuphela. Isibeletho sesahlala sibuhlungu. Ama-infection ke wona sekwaba inhlala khona. Ngiyafisa ukuphuma kulomsebenzi. Inkinga yami angazi ukuthi ngizophuma kanjani noma ngizophila ngani uma ngiphuma la. Kanti futhi okukhulu kunako konke angazi ukuthi umama ngingamtshela kanjani ngoba ngiyamsaba umama. Umama ungumuntu onolaka kakhulu. Kanti futhi nokuthi sengijwayele imali ya everyday. Nako lokho futhi kuwumthelela wokuthi ngingakhoni ukuphuma kulomsebenzi. Ngoba ngikhumbula nje ngake ngaqashwa kwesinye isitolo ngiqashelwa ukuzoba ucleaner. Angiliqedanga iviki ngoba angikhonanga ukulinda ukuthi kuze kuphele inyanga kuze ngihole. Ngiyacela bandla izaluleko zenu ukuthi ngingenza njani ukuze ngikhone ukuphuma kulomsebenzi. Ngoba lo msebenzi uyafana nokuthi ubhema izidakamizwa, awuhlukanga nje nomuntu obhema izidakamizwa. Ngikhuluma nje angisakhoni ukuqeda u3 days ngingalalanga nomuntu. Ngiyacela izaluleko ngizofunda kuma-comment. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike, ukushare nokusubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.